lwami igama lami nguSipho Ntombazima kuye nguMandlovu Ngwangema ngihleleke nobaba uSibusiso waseMambatheni. Ngibingelele lapha umzala wami ekhaya baba uMthiya nomzala wami u-anti olami ubaba uGane Mambatheni. Umfana wakhe omdala manje-ke hayi ngihlobile kancane ngoba wayishaya zonke umshini. Siyabonga, awuhlobanga kancane, uhlobe kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu. Mhlawumbe awusibuyisele emuva ngawe nje uqala umculo umfana uzungene kumculo ukuthi uqala kumculo wombhaqanga vele uqala kwenye indawo awusinike isithombe nje sakho nendlela ekuthatha ufake emculweni. Dlokovu ngasho nje ngithi ukusukela kwami nje ukuthanda umculo ngawuthanda kakhulu umculo nje ngisesesikoleni ngimncane ngifunda khona lapha eNhlwathi. Ngifunde eNhlwathi umculo ngawuthanda kakhulukazi ngangithanda umculo lo wesicathamiya, ngithanda eBlack Mambazo. Bekuthi nje mhlawumbe nasesikoleni uma ngabe kufika nje ikhathi zamaholide kube yimi engihlanganisa abafana babe bancane ngaleso sikhathi abangangami. Kukhona izindlu emakhaya, uyazazi izindlu uthola ukuthi indlu idilikile, ngibaqoqele khona. Masibuya esikoleni ngibaqoqele khona ngithi wozani sizopractice. Masipractice lapha sipractice iy'ngoma zabo-Black Mambazo kanjalo ngoba iyona engathi yayidumile ngaleso sikhathi ngeminyaka le yama-70s. Hhayi kwahamba-ke kwatholakala ukuthi nakhu sungena-ke nomculo lo umbhaqanga ngalesa sikhathi. Kodwa-ke ngalesa sikhathi kwangashiwo ukuthi umbhaqanga sasawubiza ngokuthi i-soul music. Yebo, i-soul music. Ngalesa sikhathi kwahamba-ke ngawuthanda-ke nawo lo mculo we-soul music lesikhathi ungena kakhulukazi iqembu ngasho ngoba phela kufanele ukuthi manje sesibadala sikhulile. Amaqiniso kufanele siwakhulume, ungazi ufe kanti ufihle iqiniso. Kwase kuqala leli qembu lami engilithanda kakhulu i-Soul Brothers. Maqala i-Soul Brothers engayithanda kakhulu le group le, sashaya leza ngoma zakudala Take Me Home. Take me home, taxi man, it is my time to go. Take me home, taxi man, it is my time to go.